Hawu nina bokuhamba nabezizwe, ndoda yamadoda. Ngikhuluma nawe Sikhundubevu. Nangu ubaba uZondi ukhathazekile uhlukumezekile lo baba uthi uhlushwa umfazi wakhe. Uthi umfazi wakhe uyafeba. Uthi uhamba ngolwesihlanu aze abuye ngomsombuluko ekuseni. Abuye edakwe utshwala, abuye nephenti engaligqokile. Uthi akafebe ugila imanga. Uyacela madoda amakhulu ukuthi nimsize. Hayi mbulaleni umfazi wakhe, uthi mbulaleni impela umfazi wakhe, mshayeni madoda amakhulu. Awukhulume naye Sikhundubevu. Uthi mlekelele impela Sikhundubevu usenkingeni. Mlekelele impela kakhulu uthi hayi usehlukumezeka iminyaka usenze konke usekhulume nabakubo nabo bakhulumile nabo behlulekile manje uthi hayi akakhale kanye mshayeni lo mfazi. Hayi mphuthumeni ndoda endala mphuthumeni Sikhundubevu. Msheshiseleni impela ngiyacela Sikhundubevu hayi uhlukumezekile lo baba. Ngiyacela ndoda endala. Hayi bathi bazombulala bazokusheshisela bazokwenzela. Hayi kulungile siyabonga Sikhundubevu. Ndoda endala.